Siyabingelela mbukelo khona ekhaya ukhuluma ngomthandla mina Peter Mpumalanga ngithi sanibona lapha ePietermaritzburg, Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, South Africa, Maputo, Malawi, Zimbabwe. Okhuluma ngomthandla mina eMpumalanga Peter. Ngithikile kulapha khona emakhaya ngithanda kakhulu ukuba nikhanyisele bamba nomkhuleko nothi unayiphi inkinga baba nomkhuleko njengamanje. Igama la Jesu uMongcwele nombule khona ekhaya Nkosi amakhosi ufuna umsebenzi, ufuna imali, ufuna umendo, usenkinga esesibhedlela, ufuna abantwana akabatholi, ufuna kuba nonkosikazi, ufuna ukuduma naye afana abantu bonke, ufuna nebhizinisi, ufuna nenhlanhla, ufuna ukuthandeka, manje izinto zenzeke. Ngiyamkhuleka manje Nkosi amakhosi makube njalo Nkosi amakhosi makaphumele kulapha phakathi egameni Jesu moya oyingqwele unesicitho namabhadi namasha akathandwa ushona ngabantwana udlela ngumendo wakhe zakhe zimhambeli kahle imali kuye ayihlali uxabana bonke abantu esenza isikhundla kasitholi njengamanje Nkosi amakhosi ngithi kuwe phamisa ingalo yakho kuye egameni lakho phakathi. Haleluya, amen. Mbuyelo khona ekhaya ngimthandaza lamini ngiyakhuleka ngiyathandaza ngithi kini zikhona iwasho la ekhaya khona amanzi khona intambo impepho so iwasho ezihlukahlukene lapha ekhaya uyayithola. Mbuyelo khona ekhaya njengamanje umuntu ohamba naye olamzimbeni wakho okuyisithunywa angazi umbiza uthola uyini or inembeza or idlozi. Lo muntu lo uyakutshela nawe futhi uyafila ngaphakathi. There's something eyenzakala emhlabeni ukuthi mhlawumbe nomuntu nithandane bekhona into ethi kuwe umuntu akakuthandi ufuna imali kuwe nawesifazane athi umuntu la kuwe lo muntu akakuthandi awuyala nawe nje kuphela kukhona akufunako. Lo muntu akakuthandi ufuna imali zakho masofile lento uyayifila ngaphakathi. Why mbolo khona ekhaya ungayilaleli lento ethi kuwe faka le CV bazokubiza ungalaleli umuntu wesifazane lo uzovusana emaphoyiseni akubopha athumele iphika iphaka wena uye ngemizwa ulale naye. Lo muntu ehlisa lona ungamlandeleli kakhulu futhi ungamzayeli ingane ngoba mhlawumbe nengane zokubalekela akushiye wena ungakunaki lo ubuthi nezimoto nako konke umzayeli ingane bese yakubalekela. Lo muntu la kuwe ngithi mina uyakutshela futhi ngiyazi ukuthi nawe uyakwazi lokho uyakhuluma. Lo muntu la kuwe why ungamlaleli? Wonke umuntu edlozi lakhe ukuthandaza nokukhuleka nokuzila kuyawenza umehluko empilweni yakho noma ukuthi uneyinkinga noma ukuthi awenzi kahle but everything noma every step uzosithatha kwenza something ikhona ezafika ukuthi u-wrong noma u-right. Mbule khona ekhaya wena ungathini indlela umthandazi la kusho uyakwazi noma awukwazi la ukhona khona le nkinga obhekana njengamanje ngabe usejele ayikho into ekuwe eyathi kuwe umsukwenza ukuthi uzoyisola ekugcineni wakuza ngenkani wena wayangamandla wayangenhliziyo okuningi mbule khona ekhaya siniswa yini izinhliziyo end of the end sisale enkingeni. Kunemuntu efasa simlalele masilalele umuntu okhuluma nathi ukuthi uthini mbukelo khona ekhaya nalokho la mbukelo khona ekhaya make sure umuntu okuwe uyamlalela uthi kuwe ye khumbula ekhaya wagcina ekhaya ngiyinkosikazi imali lo muntu ofuna ukuza naye ucansi ungalenzi lenze ngenkani wena. Ngithini kuwe mbukelo khona ekhaya lento la kuwe ithini iyakhuluma na uyayilalela na uyayizwa na ithini kuwe into eyibukela kuma TV iyasho ukuthi ungadla umthandazo akufanele ziwasho zikusize noma uyithi kuwe ungayi. Mbukelo khona ekhaya sineziphiwo esinazo ezahlukahlukene ngithi nawe nesakho mbukelo khona ekhaya ukula kubusise ngicela futhi ungifollow kakhulu lapha ku YouTube na Instagram na TikTok. Mbukelo khona ekhaya ngithanda kakhulu ngiyatfolakala mina ngasonke isikhathi uma ungangithola efonini ungiqolelele kakhulu ubhale nje message ngihlale busy abafuna into zabo ngiyabafakela eposini aba-overseas ngiyabafakela aba South Africa ku-Korea ifast 2 days beyifile kuwe iwasho ukuthi mina ngiyakuthanda mbukelo khona ekhaya uyiphathe kahle ulakubusise. Ngibe ngikhona futhi lapha Jozi ekuphela kwenyanga I think u6 zika August mbukelo khona ekhaya ngithanda ukubusise. God bless you. I love you. Umkhuleko wami ukusiza ukukhanyisele ukukhuthalele kakhulu uzobona umehluko empilweni yakho njengoba sengikhulekile ngithandaza ngithi kuwe Jehova bena wakhanyisele. Ngiyabonga.